Malitha sekamadodeni wona yathanda yini saye Malitha sekamadodeni Usathukile namanje owesilisa wakwaNxamalala eNkandla uma ecabanga ngobuqhawe abenze ngoLwesihlanu ledlile edetiswa owesifazane amawele kulandela ukungatholi usizo emtholampilo wendawo. Lesi sehlo senzeke esangweni lasemtholampilo kwaNxamalala emva kokuthi abahlengikazi bale baphetha ukusiza lo wesifazane obekade esika. Elandisa ngesigameko, uMnumzane Siphiwe Ndlovu oneminyaka engu-38 ubudala ungunogada uthe ubethe uzele esitolo ukuyothenga i-airtime namakhandlela ngesikhathi ekhanga umsindo wesifazane obekhala umaye ecela usizo. Ngendlela ebekhala ngayo ibingekho indlela yokuthi angaqinisa ikhanda aqhubeke nohambo lwakhe, kusho uNdlovu. Uthe ngesikhathi esondela emotweni eyiveni uthole owesifazane nomshayeli kwamcacela ukuthi kubi. Ufeze ukuthi kugijima waya konogada bemtholampilo wabacela ukuthi bovusa abahlengikazi ngoba kunesimo esibi esiphuthumayo. Uthe babuye impendulo ithi abasebenzi bona ebusuku. Uqhubu wathi kumpongoloze kwaduma izihosha ecela usizo komakhelwane. Abanye bethi bayamtshela ukuthi akasondele ukuzosiza owesifazane okwesikwa. Bathwaleka izandla ekhanda bathi bayesaba ngeke baze bakwazi. Uthe uma ebona ukuthi kuyonakala evenini wasizana nomshayeli ukuthi kundlalwe ublankethi ngemuva evenini. Yabiza ingane yokuqala, chaza ukuthi bakhongolozele ngezandla banomshayeli benzela ukuthi ingane ingashayiseki phansi ihuzuke. Bebethi baqedile kodwa owesifazane wathi kusezenye ingane naye baphinde bayikhongozela, kuchaza uNdlovu. Uthe ngesikhathi eqeda ukuteta owesifazane uqale phansi wofuna usizo emakotishini aseduze nokuyilapho kuphume khona owesifazane nalo lophumile naye obekhulele walekelela ngokuthi ashayele imoto iye komunye umtholampilo. Njengoba kumshayeli bese zingcolile izandla zakhe ngeke akwazi ukuqhubeka nokushayela. Uthe yena akabange esahamba nabo wagoduka waya ekhaya, echaza ngesizathu esenza ukuthi afake isandla ekuteteni kowesifazane. Uthe akasilona uhlobo lomuntu oluvele lufulathele uma kufuneka usizo. Nokho kuveza ukuthi nakuba nezingane ezintathu ubengakaze atetise ngisho neyodwa. Uchaza ukuthi uyakuqikelela ukuthi uqaphele izinsuku zakhe unina wengane zokuya emtholampilo ameseke kulokho noma sokusondele nokuthi isikhathi sokuteta uyayiqinisekisa ukuthi kuningi okumi ngomumo ukuze eqale esika amphuthumise esibhedlela. Echaza kanjena usigxekile isenzo sabahlengikazi bakwaNxamalala, ethi indlela abaphathe ngayo ayimukelekile. Ubengafa nokufa lona wesifazane ngenxa yokuthi esenzo sabe. Ekumsizeni kwakhe ubhekise kuyena ukuthi kungenze njani uma isinqandamathe sakhe noma udade wabahlelwa into efana nalena. Kubuhlungu ukukhala komuntu enganakwa, kuchaza uNdlovu. Uthe akaze axhumane nowesifazane ukuzwa ukuthi kwahamba kanjani esefika emtholampilo omnika usizo. Kuvele ukuthi lo mtholampilo uvalwa ngehora lesine ntambama, kanti amanye amanesi ahlala ngaphakathi. Abezindaba okuyisoleze zizamele ukuthola owesifazane kodwa ucingo lakhe belivaliwe. Olukayise uWamawela lungenile washiya ngalazi ebuza ukuthi intatheli iyithathaphi inombolo yakhe. Akagcinanga lapho, uphinde wathi konke kuhamba kahle, akukho kubona kungahambi kahle ngokuthi amawele atetele esangweni lomtholampilo. Ngazakwethu izona ezihamba phambili ezithinta lapha uMnumzane Ndlovu obe nesandla okanye obe neqhaza, obambe iqhaza ekutetiseni owesifazane kade ezithwele amawele lapha. Indaba ezinhle okumele sizishayele ihlombe lezi zokusiza nje laphana okudingeka khona ukuthi ube nosizo laphana-ke. Ngazakwethu mhlawumbe kudinga kwakho ukuphawula ngalolu daba, sihlale ne-comment section ungitshela ukuthi wena lithini lwakho uvo ngalolu daba. Ngilasibonise ngiphuma kanjani ngazakwethu, kodwa asihlangane kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo.